Inkosi yamaBhaca lena uBhekuzulu waseMfulamhle. Ozalwa uzalo luka Nkosi Nkulu Majikani. So namhlanje sikhona lapha emgubheni weLembe, sizoqhakambisa ubunye bamaBhaca namaZulu, ukuthi siluzalo oluyi-1, njengoba amaBhaca kuyisizwe esakheka ngokubaleka kukaNkosi Majikani endlunkulu, wawabhaca, kwasokuvela amabhaca ke. So ngiyingxenye ke yesizwe samaBhaca eze lapha. Ngize nebutho mpela la, njenga ngihamba nenduna nje, undunankulu uKhabazela. Ibutho likhona ngaleli hola, umfokaNzama uMakhalathi, lingene ngalesebuthweni ke, nephoyisa lakomkhulu uHadebe la eduze kwami ngapha ngawa right. So sizothi namhlanje sizoxhasa uhlanga lomhlabathi, silo samabandla, njengengxenye yesizwe sesilo samabandla. Siyathokoza kakhulu ukuthi namhlanje silithole lethuba loba siziveze nathi basikhona njengamabhaca, yize ke izizwe zamabhaca ziziningi kakhulu, kusuka eMzimkhulu kuyosho ko Mount Frere, nakoBhulwa, nakoXobho, izindlu zakwethu lezo. Ngingakusho ke mina ukuthi ngiphuma laphayana enkosini uMhanqwa kaNdida kaBheka ukuphiwa kaCijisiwe kaMdutshani kaSonyangwe kaMajikani, okuyizona yona ndlunkulu ke leyo, ekuwukuthi mangiphuma lapha kwaNokweja, ilapho khona khona ke ongabe ikumkani yethu uba ave singaphasi kwesilo samabandla. Siyathokoza kakhulu, siyathokoza kakhulu ukuthola lethuba.